ngo-2011 kufike ubaba evakashile ekhaya ngoFebruwari ezosibona. Ubaba wayengahlali ekhaya, ubaba wayehlala ey'ntombini, bekuyindoda yey'ntombi ke leya. Engangokuthi ubaba uney'ngane eziwu-26 and ngicala ngangiphikisa ngoba ngizonivezela i-proof ukuthi uney'ngane eziwu-26. Afike-ke evakashile, bevamise ukufika njalo after 3 months noma after inyanga nje, nakhona uma efikile afike ahlale nje 2 days qu ahambe, yabo. So impilo bese sijwayele, so uthando lababa nje bengingalazi. Uthando lababa ngiqala ukul-experience manje sengimdala. Hayi, kusuke lapho okay, afike. Uma efika ngivuke mina ngisiza ngami esikoleni, ngibuye esikoleni. Kuthi uma ebhizi emnyango amazi wayenzani, athi yezoni, ngithi mina baba, athi uyambona nawe umakhulu ukuthi ayikho right. Ngithi mina ayikho right, yabo phela nami ngimncane ngisayibhazela. Ngithi mina ayikho right kanjani? Athi yena khuluma nomakho uzobona umakho uzophendula into ongambuzanga yona, yabo. Ngithi mina okay sure. Ngikhulume noma hayi uma avela kuphendule enye into angazange nje azazi uzuyibuza. Kusengiyayihlaba phela bathi kwase kadlula. Akuphendule into angazi, hayibo ngiqale manje ngixaka ukuthi kwenzakalani, ngibe worried. Hayi kudlule 3 days intombazane ivele ishawe i-stroke. Beyishawa i-stroke intombazane, sifonele ke abantu bakubo-ke esayidini la koma wakhe, ukusifonele umalume wami Shema kasekho, uphumule malume wami, ubaba kaSindi. Sifonele u-aunt wami umakapika bamzala wami umhle. Sifonele sibatshene ukuthi ke uma sevele washawa i-stroke. And ngibama-ke uma ubethandwa kubo, odadewabo nje bebemthanda. So nami ngakho abantu bakubama ngibathanda, kwasho bebemthanda. Ayi I think safona kulesine ngomgqibelo ngolesihlanu babe sebefikile bezobheka ukuthi kwenzakalani. Hayi umuntu akekho right. Kufonelwe omunye ubaba ekuthiwa ubaba uCele wase-Eastern Cape ukuthi akafika kezobheka. And ngempela simdlise lezo zinto-ke, imithi kababa uCele wase-Eastern Cape okuthiwa lapha i-stroke. Hayi i-stroke sibe ngathi sibawesi, simthathe simuse eklinikhi adlulisa isibhedlela ahlale nje, I think wahlala 4 days waphuma waphinde wabuyela ekhaya. Ake kwaba lo muntu-ke oshayelekile icala, ongakwazi ukudla, ongakwazi ukwenza lutho. Mind you guys, nize nazi ukuthi uma wahlala nami ngedwa, usisi wami wayengahlala ekhaya, usisi wami engimlamayo wayengahlala ekhaya, wahlala nomuntu wakhe. Uma sekumele-ke manje agezwe yimina, ngiyamgeza ngimshintshe iPampers. Ukuthi ushayela u-number 2 noma ushayela u-number 1 yimina ekumele ngimshintshe. Nizongibuza ukuthi abantu bakuba kephi, abantu babesebenza kodwa njalo ngama-weekend babengalenzi iphutha, babefika. And futhi babengeke baze bayeke umsebenzi ngoba ibona babesondla mina nginoma. Umama ekufanele uye kudokotela, odade babona bakhipha imali. Umama ekufanele aye esibhedlela, ibona bakhipha imali. Mekufanele kudliwe endlini, ibona bakhipha imali. Mekufanele udokotela lo wase-Eastern Cape babucele we-stroke ngoba ukufikela endlini, ibona bakhipha imali. So ngangeke baze bakwazi ukuthi athi umuntu ngiyama emsebenzini ngiyogada dadewethu, so babezomsiza kanjani. And ngiyaku-understanda lokho. Hayi kuhamba isikhathi umuntu-ke ngimshintshe. Kufike-ke unkosikazi kababa omncane wami uMakafana, uhlala nayo-ke lo muntu ebhanoyi. Kufike unkosikazi kababa omncane wami uMakafana, wayefika-ke phakathi nensuku, efike ezosiza mhlawumbe ekuseni uma kufanele agezwe, ashintshe inapukeni, yabo. Lokhani-ke ehla inyuka. Sekusenjalo nje sihamba isikhathi futhi. Yeyi umuntu uphinde ashawe i-stroke kwelinye iside. Angithi wayeshawe iside ihlangothi eli-1, aphinde ashawe i-stroke kwelinye iside. And wayehleli nami nosisi wami, usisi wami efikile la ezombheka.
wayelala komunye usofa emude because sasingasamlalisa embhedeni, sasimlalisa komunye usofa nje omude, sibeka amaplastic ahlala khona, mina ngilala phansi, ngibeka isiphontsho phansi, sasilala sithi ukuze ngikwazi ukuthi ngikhonto ayidingayo. Ubaba elala ngalikamereni. Shem baba zangazabaleka umfazi wakhe masegula, wabuya wasekhaya. Nje ngisahleli ngibhekele man ngiyashiselwa, ngizwe ukuthi and ngihlale emva kwakhe ngincika nje kusofa, ngihleli ngizibhekele ngikhuluma so mangithi ngiyajika, umuntu ikhanda liyajika liyaphenduka libheka le, amehla aphenduka bheka le. Into owayibaleka yona usisi wami wagxuma, wabalekwa emnyango, wakhala kakhulu. La mina yagxuma yashona ngumawayo, yayokhuleka ngakhuleka kwazi kwangathi uyazidedela. Nezwa uma sezidedelile usezimoshelile futhi, hayi simbambe simkline simuse ekliniki. Bangamdlulisela esibhedlela, bamjova, bamenza lezi zinto bamenzayo zona, bathi bazothola abantu base hospice. Mhlawumbe kumele ahambe hospice, ayohlala hospice because isimo sakhe asekho sihle kahle, yabo. Because ngangimele ukuthi ngikuphela ama-pampers ngiyahamba ngiyentabeni ekliniki ngibula nama-pampers, kathi isimo sakhe asikho sihle kahle. Hayi ngempela ngentshe time mhlawumbe sengizokwazi nami ukufocus kahle esikoleni ngibe right. Hayi nangempela phela I think phela 3 days bafika abantu ba hospice, befike bemlandile. Mebefika bemlandile bahambe naye. So usesimbona phi manje kumele samsombone hospice. Kodwa awuphelanga u3 days ehleli lapha ehospice. Uma ngithi awuphelanga u3 days ehleli lapha ehospice, ngangise eklasini emasosha ka grade 11. Ngezwa ngoprincipal wethu uthisha uMbuthu ezothi danca khona abantu abakucelayo. Ngiseklasini nami ngingeleka, ngathi khona abantu abangicelayo, ayi ngatshela ukuthi uma useshonile. Ngiphume ngivevezela ngiqhazela edeskini. Uma ngithi ngiyaphuma, hawu imoto yase hospice babile ngaphansi. Ngithi and then get uma ebona ubuso bami ancumugeli, ajabule, azadlalisa ikhanda. Ngaphela laba abasasebenzi vele, azadlalisa ikhanda. Wayengakwazi ukukhuluma, kodwa igama ayekwazi ukubiza elami elikaZulu. Akekho umuntu ayekwazi ukumbiza. Yonke into ngisho noma efuna into vele athi Zulu, noma efuna idrink athi Zulu, noma efuna ini. Ngithi mina yibo kwenze njani? Bathi sisi simbuyisile uma. Ngithi nimbuyisile? Bathi yebo simbuyisile. Uma lokhana ekhale ngozoli, uma akafuna ukuphuza amaphilisi, uma akafuna ukudla, akafuna ukwenza lutho. Ngisho noma simfaka ipipe, simfaka amaphilisi ngomjovo ukuthi aphuze, akafuni, uyawakhipha lokhana nje ekhale ngozoli. Ngase ngithi nayi okay. Ngaphindela eklasi, kwathiwa sikulandile ke. Ngaphindela eklasini, ngaba ngawuthatha ubhaka wami, ngawugaxa ubhaka wami, ngangena emotweni yase hospice, sagoduka, safike sahlala ekhaya. Sahlala noma uqala lapho ukuthi angeke isikoleke, ngoba phela ugel akasazishayi ngabanye abantu. Uma ngeke isikole, ngihlale naye, kwathi ngiminya futhi ngambona ukuthi akaphilile kahle. I know ngeke nize ningibelieve, kodwa abaziyo, abasazi istory, uma wami ngangiyibelethela yena, ngimbelethe ngimse ekliniki, ngiphinde ngibuye naye ngimbelethile, noma ngimfake ebhaleni ngimqhube, sibuye size ekhaya. Sahlala ekhaya ekuleso simo esingasihle kahle. Hey khona la bafethu esathi sihlele